Imbiko, isiphakamiso, imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izoKhozi FM nenhlangano yeSABC. uKhozi FM luhamba phambili. Luhamba phambili uKhozi FM luqhamuka bukhoma eBandla Hotel eBalito la esikhona njengamanje ngaphansi kweLembe District Municipality. Amandla omnotho noGugulethwa kaXaba ongusomnotho wethu eningizimu Afrika. Siphinde sikubingelele futhi ngoti wethu sithi nje siyajabula kakhulu sibe nawe kuleli sigajana sohlelo sisuke sithi amandla omnotho. Shenge Mthiya neinsizwa ikhona nodadewethu nabalali boKhozi ngiyabingelela. Uyafika esifundazweni kwaZulu Natal uqhamuka ngaseGoli. Ngivele eSwazini kodwa ngivele eGoli njengoba nidlala ishona ngikhuphuka nje ngikhuluma njalo umphathi wemandla omnotho weSwatini ukuthi besisesonteni likaShonga ngikhuphuka lapho beshaya khona amandla omnotho. Uthangi hayi inemoya lensizwa. Idonse ngesithu. Bengayitshela nje uyitshela kodwa manje yafaka le ngoma. Iyavele yafaka le ngoma yakukhumbuza kade ngiseSwatini. Profit. Nasuke eSwatini. Hayi la sikugcobo kwesibili. Ezokuprofetha ke manje. Abo Archbishop. Uthathe lithi sikasicela umvokazi. Yeah ngoba besalenga akekho besafitha kusona. No. Bamzaba nomfowethu lo wekepisi wahluleka. Yeah kodwa banjani eSwatini? Baphelele kakhulu eSwatini. Kuba amandla omnotho nakhona kuningi kwenzeka khona okuhle kakhulu phakamisa umnotho eSwatini. Abafowethu nodadewethu laba. Impela sangena khona ngenxa yoKhozi. Yeah. Wangifona lesigqemeza ngise US. Lensizwa kanjalo lokuthi nje sifuna lo muntu ezeSwatini ngempela kuyasebenza ke eSwatini. Bakhuthele bazimisele. Bakhuthele bayimisele futhi kuzobe kulontsha ifactory icathulo kulontsha futhi nebiofuel project cishe ngaphezulu kwa$3 million. Siyiphothula ke lengosi yethu namhlanje esihamba iminyaka engu9 sifundisa silekelela senza lokhana lokho ngokomsakazo uKhozi FM uwahola amandla omnotho. Ngiyazi ukuthi ufikelwa imicabango eminingi uma ubuka uthi hawu seku9 years nini. Yes. Yazi seku9 years impeleni kade ngisho ngena la ukuthi sasiqale khona la eBandla. Ngesikhathi ubaba uMpanzi wayephethe ngaleso sikhathi noSizandile Tembe nomntaka ngoba nganginami nomntaka besikhuluma naye izolo ebusuku nje umntaka uphile Mnguni sixoxa naye izolo ukuthi saqala khona la kwayinhloso yokuthi yini esingayenza ukuthi kulezi zinto ezintathu ezenziwa umsakazeli womphakathi okuyi-informa umphakathi education ne-entertainment esingaqinisa kakhulu ukufundisa kakhulu abantu bakithi ngomnotho ngoba uma ungabuka nje indlela mhlambe esenza ngayo noma ungabuka uSABC 1 ukubuke ama indicators ahambisana nezinto ezikhuluma ngomnotho bese ubuka amanye ama channels asuke ekhuluma ngesingisi noma ngesibhunu uye ungaboni lapha ku report ukuthi umbila uma prices kanjani nezinto ezithile kwakusiwarisha kakhulu lokho ukuthi indaba singaqinisi kakhulu nathi njengabantu bamnyama emsakazweni wethu esiwuthandayo esikhule ngawo indaba yezomnotho ebantwini bakithi kusuka phansi baqonde kabanzi ngomnotho futhi esigabeni sokuthi umnotho uyimpi ngoba kuyaliwa futhi baqonde futhi esigabeni sokuthi umnotho uyi science ukuze ungene kuwo fanele wenze kanjani. Uyazi nje Rosa ngeminyaka ethile edlule ngihamba lapha eNquthu ngabona izingane ezimbili zilwa umfana nentombazana ngamisa imonto ecela ngumgwaqo ngathola umfana ulwa nengane yentombazane sebala bo 25 manje ngithi ngiyabuza ukuliwela imali yegrant uthi intombazane udla imali lo mina ngondle ingane manje ufuna imali yezingane ezimbili ziyi4 izingane abanazo uthi lo ntombazane uyayiphuza uthi umfana ngasavumelana ukuthi kuzokuzalisa 4 Nkosi yami uzosala ngami uthuzo yangawe so manje ke ngifuna sibambe leso sivumelwano uma ungabuka nje that indicator alone it tells you ukuthi eningizimu Afrika sinenkinga cishe engakanani ekhona mhlambe nje ngodaba nje lama grant uhulumeni aqale ungathi kuhle kodwa sekulimaze abantu bakithi kakhulu emqondweni kuningi okuhle kwenzakalayo ngifuna ngathi capitalize kokubi kodwa nje uma ungabuka abantu abathi manje abasawufuna umsebenzi obazonikeza u3000 ngoba make wangena imali ku account kuzovala ku370 so isimo lesesibhekene naso othi uma ubuka thini uqhathanisa nezinye izizwe ubone ukuthi
inkinga sibhekana nayo inkulu kangakanani kakhulukazi kulesi sikhathi esikusona ekuthenini yingani singaqala amabhizinisi azoxhasha laba bantu ukuze banganciki njalo kuma grants. Kulwazi othe yonke leminyaka ulokhu ulinikezela kumlaleli ubona ukuthi sikwazile ukuthi mhlawumbe siamandla omnotho ikwazi ukuthi injongo yamandla omnotho ifezeke kumlaleli wokhozi. Umlaleli ongaba ijudge lalokho. Kodwa futhi esingakusho ukubonga ngoba sibonile kuba khona imiphumela emihle. Nanokuthi entrepreneurship ayizange yabalula. Uqala nje business ingakho mase siyehlaziyela siyesisho ukuthi cishe kubantu aba 8.1 billion abaphila emhlabeni 650 million less than 10% ba ama entrepreneurs kumbe baqala ama business. Lokhu kucakisela ngokusobala ukuthi akuyona imkhakho lula lo ukuthi uma ungene kuona kube lula nje kanjalo uyalahleka imali uthi uzama ukuthile kungalungi. Yingakho abantu abaningi bagcina beseklisha kutheni ngcono ngiyisebenzele nje ngoba ngiyazi ngithola impesheni futhi ngiyithola nemali yesalary whether ngisebenzile kahle ngokuyikhandla noma cha. Kodwa uma ungabuka ezinye izizwe buke nje nanomqelu umqulu besihlala siubuka lana we global entrepreneurship monitor obeka iSouth Africa esithombeni sokuthi ikusiphi isigaba kwezomnotho kuzokutshengisa ukuthi sisesigabeni esibikabe siyincuphe futhi bezobhetha kakhulu njengoba sekukhona into ehambisana neAmerica njengoba izinswinya nje ngenxa yezinto ezikhona njengamanje ezenzekalayo okuzofanele impela sibhukule ngamandla ukuthi singene emnothweni kakhulukazi thina bohlanga thina bampisholo thina bamnyama. Uma usalapho ubuka iningizimu Afrika ubuka umlaleli wethu ukuthi amandla omnotho nogugu lethu xaba ngokuba icontributor kuyama njengamanje after 9 years kodwa akumi ukuthi uyicontributor yeningizimu Afrika. Amandla omnotho awamile ngalokho siyaqhubeka futhi ke nawo amandla omnotho iziphi inhlelo umlaleli wokhoze FM ongathi hayi usayishilo phela uNonkosi Indaba wathi silandele la amandla omnotho iziphi inhlelo ezinyanga kwazi ukuyibamba. Empeleni Mroza nje obusho nje akumi we have institutionalized amandla omnotho siwenza ama institution sinonxantathu strategy sisebenza ngaso njengoba sesibehlala isikhuluma le amandla omnotho okuhambisana nokuletha ulwazi oluhle olusizayo futhi olu well researched kubantu ukuze benze amabhizinisi bamove kulesi sigaba esihlala sisho sokuthi ba ama survivalist entrepreneurs ba move to opportunity based entrepreneurship okusho ukuthi bacwaningisise kahle umnotho ukuze baqonde ukuthi bayibeka kusiphi isigaba kwezomnotho kuyona yonke i-sectors ezikhona ehambisana nezomnotho bese kuba isigaba sesibizwa operation buyele ekhaya emabhunguka nabantu basemakhaya buyele phela bayokwazi ukuphakamisa imnotho semakhaya ne-Rural Chamber of Commerce and Industry esiyilontshe last year. Konke lokho umukubuka kusayinto esazoqhubeka kakhulu njengoba wazi amandla omnotho seZimbabwe siseswatini njengoba sikhona seNigeria futhi next month. Ukhozi lweAfrica amandla okhozi asizile ukuthi sikwazi ukufinyelela kulezo ndawo akuthina esiyela kona abantu abasibiza khona ngenxa yalomsakazo nobumqoka wawo ukuthi noma sikhuluma ngesizulu kodwa sibuye siye ngale kwelika George abantu bezwe bazi futhi ukuthi amandla okhozi angakanani sisazoqhubeka nalo umsebenzi omkhulu kangaka. Njengoba soba lenkonfa nje next week la eThekwini ngomhla ka26 sizobe shaya igalofu bese u27 28 29 kube inkonfa yeBRICS khona lapha eThekwini. Kuzoba khona ngisho abantu base-America ama Native Americans sizobe signed ivumelana neCastNet International Chamber of Commerce. Ama Native Americans ilabo kabacindezelwa kwa abelungu befika eAmerica. Ngendlela sebexhante ngayo banomnotho omkhulu ngayo sebekhule ngayo simele ukufunda kulabo bantu nabantu bekuyidiaspora abamsana nama-African Americans bazobe khona nabaningi nje abakhona emhlabeni abantu bakithi abamnyama ekufanele sibambisane nabo ukuze sikhulise indlela yomuntu omnyama ngoba ukuhamba kwami umhlaba wonke ngenhlanhla ngibona into eyodwa ukuthi akekho umuntu ocindezekile njengomuntu omnyama angazi ukuthi kwenziwa yini sizonto kangaka umhlaba nabantu kodwa nje khona okuthile okukhona nami engazi ngachaza ngithini ngakho ke kumele siyithande kakhulu siphakamise izinga lokucabanga nokubambisana nokwenza ndawonye izinto ukuze sikwazi ukuthi siyiqashele izingane zethu sakhe futhi umnotho. Uyazi ngikulalele ngibuka ukuthi namanje ukhala ngokuthi akekho umuntu ocindezeleke njengomuntu ompisholo ngibuka ukuthi 1967 kudlula kukhothama inkosi ubaba Albert Luthuli namanje sisakhuluma lolo daba lolo
ayikadelwa elwela thina njengabantu abampisholo ethi asidlubulundela siphume asiye ngaphandle ubala oZimbabwe wahlala kakhulu eZimbabwe naye kanjalo nomkhulu bakhe kanjalo engisho ukuthi naye unakho lokho elele nje kodwa banakho umndeni wakaLuthuli ukuxhumana nabaseZimbabwe ngibuka amandla omnotho ehambe ziyofika lapho uthi Ukhozi FM luhambe laze la unyathela lapho ngenxa yamandla omnotho namanje sakuleyo mpileyo uma ngavuka manje angaphatheka kabi Kuyadabukisa Mroza ngoba bengikhuluma nenye insizwa kwaYizolo sisuke eSwatini ngithi oSolomon Mahlangu ukufa kwabo sinama Matthias afelethi no Steve Biko nabaningi belwela befela ukuthi sikwazi ukukhululeka kodwa uma bengavuka njengokusho nje ubaba uLuthuli ebona ukuthi sisalwela into efanayo nento abayilwela ngaleso sikhathi kungayihlazo elikhulu kakhulu lokho kodwa nje esikwaziyo ke futhi ukuthi asisho nje ungathi akukho kuhle kwenzakala kuningi okuhle kwenzakalayo kodwa uma ungasibuke kahle indlela yokucindezeleka komuntu wakithi nokuphathwa komnotho eNingizimu Afrika sisekude kabi i-level arrogance yalaba kade besicindezela ngaphambili sinyuke yaba kwelinye izinga ingakho umuzwa nje kunesization yeWestern Cape abafuna ukuthi imeli iWestern Cape naye kwaZulu Natal namanye ama provinces iLesotho nayifuna ukuthatha kodwa futhi baxhaswe abantu laba abalwa nathi njengama Africa la eNingizimu Afrika bese ubheka futhi nendlela ukuthi wonke umuntu uyayikhulumela nje khona abanye ozwa kuthiwa sebene Department of International Relationship yaba bayifuni le hambisana nohulumeni usuyabona kukhona futhi neOrania akekho nje umuntu obavimbile labo bantu kusuka kuqala manje bayayicanasela nisebenza noma kanjani usungasubuka ukubuka zonke lezo zinto ama indicators ukuthi siyaphithe njengomuntu abamnyama kuzoba njani in 5-10 years time so mele siqale phansi sathi ikhali futhi silwe so mele siqale phansi silungise lesi simo so silungisa kanjani lesi simo into enye esihlale sisho ukuthi kufanele siwu-own umnotho ngoba iwona control ipolitiki iqiniso lele lingephikwe osopolitiki belalele nje bayalazi ukuthi bayafandwa awusilumiki isandla sikufandayo fawuzama ukuvikela sonke isikhathi hlala ushoko so kumele ngempela sibhukule kulapha emnothweni ukuze lento ukhuluma ngayo yobaba uLuthuli ngisho thoba balele labalele khona makuthi bayakwazi ukubantu ukubuka emva babuke bathi ngempela ikhona iprogress kodwa kwamanje ibonakala incane njengoba sikhulume nje ngalodaba labafana noNtombazana Senquthu ukuthi uma kusekhona ukuthi 29 million people baSouth Africa ba depend kuma grants shaya ihlombe shayela lokho ukuthi uhulumeni uyanakekela yebo uyanakekela kodwa unakela ngaliphi kuzokwenzakalani kusuka manje kuyaphambili uma abantu bakithi behlezi kuma grant into engathi shu abanye beholelwa 1 million ngenyanga noma ngonyaka benemali zabe inkulu own umnotho khuphuka kusuka eThekwini kuzofika ngapha property industry isinyuke from 7.6 trillion rand to 9.8 trillion rand manje it's going up to 15 trillion rand and thina lokho siguduza ndawonye nje singabi nayo inqubekela phambili umkhulu umsebenzi ohlalele eMroza nabalaleli amandla omnotho siyohleze sicela ukuchoma nje uphaphe lwegalagala siyabonga kakhulu mhlengiwe uproducer wethu uMakhumalo Sipho Kambatha uSiphongolishi ubonga Dladla umhlonishwa sonke nje emsakazweni siyabonga kakhulu ngathi uyini eNingizimu Afrika ngazi ngakubeka ngithi uyini kepha sidla amaningi esakeni akho soka lingena sici dadwethu kepha sidla amaningi esakeni yes